Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thandones Tembo indaba ebucayi. Ibucayi le ndaba kodwa ke sila komsebenzi. Siyeza kwi-behavior kaMpumelelo engekho right ukukhuluma kwakhe okungahloniphi njengenjayelo. Kwinkulumo ungahloniphi kaMpumelelo siyamkhipha uma wakhe. Siyamfaka ubaba wakhe because kwasho yena uMpumelelo wathi yena uzwa ngubani, ngeke ezwe ngoma wakhe, ungeke ezwe ngumama wabantu besifazane, unaleyo nto nje engqondweni yakhe. Sime kancane ke kuMpumelelo kunento la engifisa ukuthi mina njengoba sezeshela ama reviews angisehlele sixoxana nami ngiyaxoxana nibuze. Mpumelelo ukukhuluma amagama amakhulu. Mayikhuluma amagama amakhulu uyadelela ke vele. Kodwa ukuthi ukuthathe kubani uMpumelelo lento ayishoyo kusho mina uyithathe kubaba wakhe. Ngizokutshela futhi ubufakazi balokuthi ngibuthatha ukuthi ukuthathe kubaba wakhe. Mase kuba ke umsebenzi wembuzi. Ungayibuza futhi lento uyithola makuwumZulu. Mawukuthi unobhuti omdala ungambuza naye echazele, omalume ungababuza kodwa obaba bayazi lento nomkhulu bayazi lento. Uma kuba nomsebenzi wembuzi oqondene nengane emagameni akanje, ubaba osuke eswelezela amagama akhe. Uma kube khona i-pregnancy, sikhuluma lana ngesiZulu ngobhuti bethu abamaZulu, umalume, ubaba kanye nomkhulu because amacala abo labo. Uma kwenzeka ukuthi ubaba wengane waphika i-pregnancy, ngesiZulu leyo nto isinokukhuluma. Uma futhi lo baba kade waba nokungabaza wase futhi yena wajika ingane ingakafiki kuse-pregnancy la, udade, usisi, uma uzithwele, angithi lo baba usedala ukukhuluma. Kufanele ke yena baba wengane enze njani, enze izinto kufanele ukuthi zenziwe ukuze acele uxolo, ukufana nokuthi uyaxolisa kule ngane because uphika ingane yakhe. Yayezwa? Lona mnikazi we-pregnancy uma ebenokukhuluma okunokungabaza ukuthi uyangabaza isimo esifana nalesi, uyena osheleza ngembuzi, uyena owenza mhlampe into ecishe ifane netiye because ingane yakhe futhi owenzile. Angithi endabeni kuba khona umenzi nomenziwa. Njengoba ke sekukhona owenziwe, waseke umnikazi wendaba waba nokuyiqhelisa. Obhuti-ke laba bethu, ngisho futhi nabanye mhlawumbe uma bengazi bebuze kubazali babo. Awuveli uthi uma uwumZulu kodwa awuveli uthi ingane hayi yabo ube nalezo inkulumo kanti mhlampe kini niyakholelwa kwizinto zamadlozi. Wena okufanele ukuthi wenze njani, ugeze, ubhebe mama wakho unkosikazi, even if kuwunkosikazi, because ukuphika ingane waba ney'nsolo kule mndeni egcina amasiko usufaka ukukhuluma, usufaka iy'nkinga. Umehluko-ke la uMpumelelo yena uyingane, ube yingane yena engahloniphi, kodwa mase sifika emcimbini isinobaba phakathi. Yikho ngithi mina lana ngizokunikeza ufakazi ukuthi kusho bani. Uma futhi kuwunkosikazi edelele omunye unkosikazi ayidingeki imbuzi, kodwa umenzi or umnikazi wendaba uye ozoma nembuzi kubantu bakubo. Asho-ke le ndaba ukuthi kube nesimo esinje ngoba isithinta umnikazi ozocela ushwele, ocela uxolo mayelana nodaba oluqondene naye ney'nkulumo futhi ey'phuma kuye, uye uzokwakha umcimbi. Uyibambe-ke lapho. Usulemethile mayikudida isekudidile sidlulile kwena, kodwa sizobuya ngesinye isikhathi. Into engiyazi futhi ngase ngiyaqalaza kule mndeni yowuthu bazi kakhulu isiZulu. Angeke
imbuzi izizi iyongena la ingena khona, ingene ngoba kuthiwa indodana la yalakhaya idelelile, kodwa ubaba wala ekhaya because ingane igazi likababa. And ubaba uma efike ney'nkulumo zokuthi khona into ayisolayo, uye kufanele ukuthi axolise. Uxolisa ngoba ukhuluma nobani? Nabantu bakubo. Aphinde futhi axolise kubani? Ingane le eyigazi lakhe athi uyayiphika. Mase iyalunga indaba. Kuba khona nje nomcimbi, sizolalela phela sitaye singasho mina ngathi laphayana isiZulu sakhona sizoba nobumodeni, bebe nobuziweli, kodwa siyabezwa ukuthi bathini. Mawukuthi-ke kule video awuzothola ukuthi uMpumelelo uzwe ngubani le nto ayikhulumayo. Also-ke kulaba abathanda ukugijima, ayikho right into eyenziwa uMpumelelo eyingane futhi fanele bemsole. Ingcono kube noma ngabe bamshaya, manje akamshayanga, kodwa ozokwenza le ngane ukuthi ibe nekhanda elikhulu elizoqhuma uyena uMseleko, ubaba wakhe, ngoba lezi iy'nkulumo ziphuma kulo omdala. Nakhona futhi akekho unkosikazi ngeke athenge imbuzi eseyithengela ukuthi ushwelezela amagama ashiwo yena. Uxolo olufana yabo sisikhuluma ngesiZulu guys, into ye-DNA test ngesiZulu kungaba-ke, angithi kukhona amacala lana athethwa yiy'nduna nemindeni ney'khulumeli zemndeni. Ubaba ophika ingane yakhe ewumZulu wuye ozocela uxolo, wuye futhi ozoxolisa enganeni yakhe, wuye futhi ozoxolisa ku-baby mama, wuye futhi ozohamba eyoxolisa kumndeni wakubo kwentombazane, ngoba usesuke wadala ukukhuluma. Yingakho-ke ngiyibuka ukuthi amazwi aphume nguMpumelelo wayedelela, kodwa mase sifika kwimbuzi isidiphu-ke le ndaba. Isiphumile ekudeleleni kaMpumelelo, isiye ekutheni la mazwi uMpumelelo wayezwe ngubani. Yingakho-ke sekukhona imbuzi. Kodwa manje ngoba mina ngixoxa ngendlela engiyizwa ngayo nangesiZulu seyigodi, ungabuza nawe kokhulu lapha eduze, kogogo eduze ukuthi kusuke kwenzenjani uma kukhulumekile. Ngisho ngahleba omakhelwane bayahleba-ke vele guys, bengasho omakhelwane bethi hawu la mehlo awukona lapha, akekho oyoshweleza ngalapho, kodwa mase kukhuluma umnikazi wengane, yilana kufuneka khona ushwele, yila khona kufuneka indaba ithani sinokukhuluma okusezo-affect ingane. Abantu-ke abahambisana namasiko namadlozi abenza lezo zinto abazaziyo futhi lethi siyishoyo. Manje siyibamba la ekutheni kwaba khona umcimbi wokuthi uMpumelelo, yes makukhona amagama akhulunywa uMpumelelo, kodwa uMpumelelo laphaya kaMseleko uyindodana kayona i-elder. uMpumelelo laphaya kaMseleko uma ezoshisa impepho uvaya through ubaba wakhe, uma wakhe umamkhulu. So mase ifune isilwane, ifuna imbuzi, kanti isukaphi le ndaba? Yonke enye into inomsuka wayo. And uma kwenzeka ukuthi usuku ngiyalithola namhlanje zobe ngikunikeza nje onke lamafazi. Into engizokutshela yona ukuthi lena uMayeni mawe wamagama akhe, angeke uMayeni athenge imbuzi yena eyithengela ukuthi udelele omunye unkosikazi, kodwa ubaba wengane, ngisho ngabe kuthiwa akakashadwa, waba nokuphika ingane, usenze inkinga. Leyo nkinga leyo sekufanele ukuthi ixazululeke. Yes guys, kuba khona, angithi la sikhuluma ngesiko, asikhulumi ngeyama-DNA test ukuthi vele kuyenzeka-ke kube khona ukungabaza kobhuti yabo behamba abanye begcine uthola ukuthi ngempela usefuna i-DNA test, kodwa la sikhuluma ngemindeni ehlonipha amasiko. Le nto esuke idala ukukhuluma, yingakho ugcina la kuba khona ukuthi imindeni iyahlangana kwenziwe izinto ezenziwayo. Abanye baze bethi kuzoyiphazamisa ingane. Ezinye izinto zesiZulu ngiyazazi, ezinye angizazi, kodwa lesi engake ngayizwa nje kaningi ukuthi awuveli uthi ingane akuyona eyakho, mase uyajoya futhi ingane usuyayithanda sekuyeyakho. Kufanele ulungise lapho abalandela-ke amasiko. Lana-ke sekunomcimbi la sekubuka khona ukuthi uMpumelelo wayikhuluma le nto ebhishi ehleba
ephethwe ukhanda lakhe elikhulu edelela, kodwa masifika nomsebenzi nomcimbi kusayiy'nkulumo zikaMpumelelo. Mase kuba khona omunye-ke osola uMakaMpumelelo because abantu bayathanda ukusola uMayeni nala angasasoleki khona. Kusayiy'nkulumo zokuthi ukhona omunye unkosikazi wahleba. Yabo? Kodwa ngizonikeza ubufakazi bento engishoyo, angisafuni ukukhuluma izinto enginganikeza i-reference ukuthi ngiyaphithizela nje, ngibhizi kakhulu. Kodwa-ke amavidiyo engiwenzayo azoba maningi lobo ukuthi kanti uMayeni ufelani, ngoba le icacile masinomcimbi ukuthi ubani owashola amagama, ubani owakhuluma iy'ndaba ey'ngaka. Umcimbi-ke owubufakazi bokuthi kukhulume ibani, ngoba imbuzi izokwenziwa kuphi, imbuzi futhi ithengwe ubani, wasethini. Ngoba angeke kukhulume uMpumelelo mase kuba khona imbuzi esiyidingela, kade kukhulunywe uMpumelelo oyingane la ekhaya. Angeke futhi ukudelela kwengane idelele omunye umama wayo kudinga imbuzi, kodwa ukuthi ubani okhulumile omdala wakhuluma lento yase-ke iyazwakala. Lana ingaseyona isidlaliso, engasekhona ukuthi wayethi edlala, seyi-serious, ngoba uma iba serious ila isibiza khona umcimbi. Kodwa ngizokutshela-ke ukuthi le ndaba lesi sigaxa ngizokukhombisa sona usibuke, ngoba phela lapha uThando Nesithembu base bekhuluma, base benza uZee-World wabo sebesibalandela eduze, isikanti nithini, yabo. Siyibone-ke ezinye izinto abayishoyo bezisho sakugijima. Kodwa uMpumelelo akayithathanga kuma wakhe. Yileyo nto engifuna le video kahle kahle le nto bengifuna ukuchazela yona ukuthi akayithathanga-ke kuma wakhe. Bye.